Siyabingelela kubalaleli bomsakazo nababukeli bomsakazo. Namhlanje ubuholi bomkhandlu buhambele endaweni yaseMtubatuba ngaphansi kwawadi 16 ngenxa yey'nhlekelele ezibe khona njengoba bekuna imvula mhlawumbe nje ukuchazela umlaleli esekhaya. Lapha endaweni yaseMtubatuba kwaba nenhlekelelo eyadalwa umoya we-Nation Shine. Kwaphazamiseka imindeni eminingi kakhulu, eminye yasala ingenamakhaya. So njengomkhandlu omkhanyakude, omunye umsebenzi wethu ukuhlanganisa zonke iy'nhlaka zahulumeni uma kunenhlekelele enjengale, iminyango kahulumeni, ama-department, omasipala bamalokali, ukuze sikwazi ukuphendula sindawonye kwinhlekelele esuke ivelele abantu bakithi. Namhlanje-ke sihambele la endaweni yaseMtubatuba kwa-Ward 16. La khona uhlelo lokuqala lokubuyisa isithunzi semizi esale Dengwana ebesoluthula ngokusemthethweni. Sizothula kunkontileka la namhlanje ozokwakha ama-temporary unit okuqala ukuze le mindeni ehleli phandle Dengwana ikwazi ukuthola indlela yokuphusela. Uhlelo lwesibili ukulekelela abahlali bale ndawo ngempahla ngoba ikhona imizi ephephukayo kodwa uthola ukuthi iy'ndonga zisala yiningi. Umnyango wokulekelele ngokubalekelela ngempahla noma nge-material yokufaka uphahla phezulu. Uhlelo lwesithathu ukuthi-ke imizi esele noma imizi esizwa ngezakhiwo zesikhashana ikwazi ukuthola izindlu ey'phelele. Yilolu hlelo lwesithathu. Thina njengomkhanyakude-ke siqoqa iminyango kahulumeni yonke kusukela kumasipala welokali, iminyango kahulumeni i-human settlement, iminyango kahulumeni ethintekayo ngaba u-transport, u-DSD, ukuthi sikwazi ukuphendula lezi nkinga umphakathi wakithi obhekene nazo. Kusijabulise kakhulu ukuthi uhlelo lokuqala njengoba sengichazile selifike emaphethelweni la eMtubatuba ngoba besizothula inkontileka ozosiza le mindeni ehleli Dengwane ngenxa yey'phepho nenhlekelelo eyavelela lo mphakathi walapho ewakusiza. Uke wakhuluma kakhulu kameya ngomgwaqo olapha abajikaza khona eMtubatuba. Senze ukuthi njengoba kuvulwe iy'kole namhlanje ey'ngane ezikoleni zomthanda nempilisa zesafuna ngokushesha. Uma sesifikile endaweni sihamba nayo yonke iminyango kahulumeni, sihamba nomasipala belokhali, asibuke nje isimo esisuke sizele ngaleso sikhathi. Enye into esiyibone kuleya ndawo ukuthi umgwaqo walaphana kwajikeza e-Ward 16 okuxhumanisa iy'ndawo ey'mbili kanye ney'kole. Uma kunemvula enamandla kuhambe emgqolo. Sibe sesikhuluma-ke nomasipala waselokali uMtubatuba, kodwa futhi esikhulume nomnyango wezemigwaqo KwaZulu-Natal ukuthi ungenelele senze uhlelo olusheshayo kuleya ndawo ukuze umphakathi wakuleya ndawo noma ngabe iy'mvula zina kangakanani ukwazi ukuhamba ufike emakhaya noma eduze kwasemakhaya kuleya ndawo yase-Ward 16. Mhlonishwa, ngiyakuzwa uthula uhlelo lwesibili ngoba namhla ubuhambe nobunzima bakwa-DDG ngodaba lokuthi abantu abanawo iy'ndonga abadinga ukwenza le-roof. Mhlawumbe khona uhlelo lokuthi nibheke ukuthi abekho abasebenzisa lelo thuba ukufeza iy'nhloso zabo noma ukuqedela imizi yabo besebenzisa lo hlelo lakwa-DDG. Uqinisile njengoba sihamba neminyango kahulumeni nje, sihamba nomnyango wezokuhlaliswa kwabantu u-DDG uNzama okuyena ehhovisini likaMinista uSimelane kuzwelonke obhekelene nenhlekelele. Enye yezinto umnyango ozenzayo ukuthi amakhaya aphephukayo kodwa iy'ndonga ey'saphila kuwo, umnyango uyakwazi ukulekelela ngophahla noma i-material. Manje kunohlelo-ke olufaka iy'nduna zamakhosi, olufaka ama-CCG, olufaka zonke iy'nhlaka ey'khona ekuhlaleni ukuqinisekisa ukuthi ngempela yiphi imizi eyaphazamiswa yile nhlekelele. Leyo miziki ibisingena kwi-database yomnyango bese umnyango ukwazi ukulekelela ngokukhipha ama-voucher bekwazi ukuthola i-material ey'tolo lezi ey'kwazi ukulekelela nge-material yokwakha. So siyalekelela ukuthi lolu hlelo lungasetshenziswa ngabantu abafuna ukudangana nakahulumeni. Yingakho nezindlu lezi zesikhashana ey'khanjwayo sifuna ngempela abantu abahleli Dengwane abahleli ngaphandle. Ngoba kwezinye iy'ndawo siyasibona lolu hlelo luxhaphazwa uthole ukuthi ikhaya nje eliphilayo selifakwe kulolu hlelo luphazamise lolu hlelo ukuthi umndeni obekufanele usizakale ugcine ungasasizakalanga. Uthole sebeyisebenzisa indlu kwenye indawo sekuyindlu yokubeka iy'mpahla noma yokubeka impahla
iyagcina seyona indlu yokufihla ikhanda ngoba isuke ibekelwe ngesikhathi nangemvula siyabona imvula lokhu ifike asiphethela sidlule lapha eMtuba phambisile ukuthi abazo-52 la ngidlule futhi ukuthi-ke zo-81 bengaphosisi izindlu endizobheka ngazo umphakathi ngifuna ukubhela mema siyazi ukuthi akukho la uhamba ukhetha bengeze khona usathola ukuthi ukuhamba esikhawu siyazi ukuthi izindlu zala kugcine mhlawumbe ziba u-70 kanti ziphambise izindlu ezingana ngasemtuba ngokunjalo futhi sekukhona eziwu-2 sengasazile futhi kanjani nendlela kanjani manje-ke sila kwanibela i-Ward 4 e-Big 5 Kabisa la i-Big 5 Kabisa okwamanje imizi etenziwe isiyonke ethinta amawodi amathathu u-Ward 9 u-Ward 4 kanye no-Ward 2 ku-109 kodwa la esikhona e-Ward 4 imizi eyahlukumeze isimo lesi seyishintshana i-81 manje inkontileka sesimthulile samshiya enkosini samshiya endimeni samshiya emakhanseleni ey'nhlakeni zonke zomphakathi esikulindele ukuthi u-81 imizi ezosebenza kodwa uhlelo lokuqoqa lemizi lalwenziwa abasebenzi bethu bakahulumeni uMkhanyakude i-Big 5 Kabisa la kwa-Big 5 Kabisa uMtubatuli ithimba lethu lakwa-disaster le-province kanye neminyango kahulumeni ye-province u-DSD uMkhathikhulu lwasikhiphela lezi mali kodwa abantu abalenza lolu hlelo kungenzeka endleleni benze iphutha kwakhona umuzi usalayo nesidingo futhi kwenziwa-ke lo msebenzi ibe futhi collectwa ulwazi noma idatha ukuze angabikho umuntu osala ngaphandle kufanele athole le ngesikhashana kodwa futhi lezi iy'nhlaka esoyikhanda manje ey'faka i-PLC u-CLO uney'nduna nawo wonke umuntu zizobheka futhi abasebenzi bethu ngesikhathi beqoqa lolu lwazi abafakanga umuntu ongafanele asizakale uma sithi 81 silindele ukuthi izoqhwa imizi izolungiswa amakhaya awu-81 kodwa uma inyuka inamba inyuswa khona imizi yasalayo kobe kwenziwa ukuthi ngesikhathi kusetshenzwa kuyavela ukuthi khona imizi yasalayo eyaphazamiseka so asilindele ukuthi u-81 uzoba u-70 asilindele ukuthi u-81 uzoba u-79 silindele ukuthi minimum ezokhandwa la e-Ward 4 in particular kuzoba imizi ewu-81 uma kukhona abasele uhlelo luyakuvumela ukuthi befake kwi-database ukuze ngabikho umuntu othi uma siphuma la e-Ward 4 kwanibela esikhona njengamanje asale ehleli ngaphandle ehleli dengwane ngenxa yeshimshana ezayihlasele ndawo amakezana sibunga khetha nje ibongelo nje ukuthi Mkhanyakude ukhomala zephambili ngo-2096 thanda ukubonga njengokubonga umuntu kuletsheni ka-2023 kusijabulisa kakhulu njengomkhandlu waseMkhanyakude njengabahlali baseMkhanyakude ukuthi iminyaka emibili landelana KwaZulu Natal uMkhanyakude isona sifunda abafundi bakhona abasebenza bedlule bonke abanye abafundi KwaZulu Natal ngikhumbula umatric ka-2023 uMkhanyakude waba unumber 1 KwaZulu Natal waba unumber 4 kuzwelonke ngamaphesenti awu-90% kulokhu bakhule ngamaphesenti amabili 92%. Number 1 KwaZulu Natal wawusuba unumber 3 kuzwelonke kanti nequality yama-results okanye uhlelo lwemiphumela ephumayo inyuke kakhulu baningi obhashela esibabona betholakala ngaphezulu ka-50%. Sifisa ukubongela okokuqala abafundi okuyibona bebebhala lo matriculation ukuyikhandla kwabo nokuyinikela kwabo benza umsebenzi beyeka izinto abanye abantu abacane fanele zenziwe befocus ekufundeni kodwa bese sibonga othisha kakhulu baka grade 12 kodwa sibonga bonke othisha kusuka kwi-foundation phase ngoba ukufunda kwengane nokuphumelela kwa-matric akuqali kwa-grade 12 uqala kwi-foundation phase uma ungena ngesikoleni. Sibonga othisha abasebenza ngokuyikhandla khathi zantambama sebenza ngama-weekend benzele ukuthi abantwana bakithi bephumelele. Sibonga abazali bebeseka abantwana school governing bodies. Sibonge nobukhosi okubamba iqhaza elikhulu ekwakheni uzinzo ekuhlaleni. Sibonge nje bonke abahlali baseMkhanyakude kodwa singakhohlwa ukubonga nawo umnyango wezemfundo oholwa umphathiswa umfowethu uHlomuka ikakhulukazi kithi la kwi-district i-district yethu eholwa u-district director umfowethu uMotha ngokuthi besebenze ngokuyikhandla belekelele iy'kole zikwazi ukuthola le miphumela etholakele. Siyiqhenya kakhulu ngabantwana bethu. Sesiklasini ka-2025 cabanga ukuthi uMkhanyakude ngeke uphinde uthole ngaphansi kwa-92%.
ukuya phambili. Thoza khuluma Mfezane Mkhatshane.